Uma usesigcawini kuthiwa niyobukela amatshitshi, iy'nsizwa ake zabukela ngempela. Uma ubukela itshitshi lingakhumula nje libe nqunu belithi. Akuvuki ngisho lokhuzana. Ngoba akakabi nayo insila yomfana noma lento ekuthiwa kuwena umhlwenga, khona into ebizwa ngomhlwenga, lenethi uma ufaka isandla ngaphansi uze ukuthi he, yabo lento ethi he, lento engathi lento engathi lonto leyo umhlwenga awuvuki umhlwenga kwingane yakini, kodwa le kungeyona yakini umhlwenga uzoyivukela wona bese ubanjwa ubuntu obukuwena bokuthi hayi konje kwathiwa la ekhaya. Umfana walo usiyinkomo uyayazi la ukuthi inkunzi ayikhweli inkomo esiyikhweliwe ngendlela ezithanda ngayo. Ithi mifike yachama le yesimama bese ifika ngemuva ithi bese iyawuza ukuthi usunesidoda ngaphakathi bese iyadlula. Wena intombazane ilala noSipho izolo ivuka ilale nawe ngakusasa isazi sisu noma esikakwazi noma esikasipho isibuka ukuthi ubani kodwa ophila kahle kulaba bese sinika uSipho ngoba uSipho engazuthi uzosondla kangconywana. Iyaqala ingane yakhula kanti akakwazi sekubonakala ngekhanda elikhulu nekhala elikhulu ngoba mina nginekhala nje ngazuthi imfaduko yokusula izitshe njalo khona izinto ekwehlelayo empilweni ungakazi uyihlele wena uyakholelwa kuzona noma ukholelwa. Uyabona nje mangathiwa ngelinye ilanga ebusuku mhlambe ngo12 avela uNkulunkulu adecide ukuthi akuvele kuse ngo12 ebusuku ungabona ukuthi zingakanani abafundisi okungavele babonakala besemzini wenyanga. Uyabo mina ngikhuluma ngoba ubaba ebelapha abantu kunobaba mabefika uzokuthi ubaba ngalolu suku akasebenzi kanti kulungisela uBishop bani ukuthi afika angene kahle enzelwe into zakhe ngabona umuntu manje ngisho ukuthi hayi ngoba imvelo bengeyazi bengaya nje ngala manje befike bethi rakashika ebusuku kodwa baba ngicela into zami zibera siyazazi lezo imvelo ayicincengi futhi ayiceli kancane ngeke ngihlale phela iminyaka yami yonke abantu besifazane ke bempilwa namhlanje angithi abaphehlwanga ngolimi nje oluqondile sebeyaqhanyela nabo usuzwa umuntu wesifazane kusendela imessage athi na uthini uthi amhoni kumele ugijimeke wena unqamla amarobot ngoba usehoni njengamanje yabo ufuna ubona ukuthi wenze njani phela manje wena uyabo ngikutshela ngemvelo mfowethu into eyenzeka namhlanje ungababuza nemafonini nabo ungabamba bonke abantu ungathinta umuntu ifoni manje baphuca yabo khona uzomfica ethi amhona I miss you I wanna spend night with you kusho unogwaja uhubha izinja uyabo so ke ukuthula kube nathi thina silapha e-studio bese kunani babukeli lapha enkhona siyacela ukuthi umdali anephe ukuthula emoyeni nasempilweni zenu. Namhlanje sikunesimo lapho more than 50% I think are being moderate. Ingane eziningi ezizalwa namhlanje zizalwa konina lu okuyinto leyo engicabanga ukuthi ayihambisani nokwemvelo nokwendalo. Ngisho eBhayibhelini kwakhona kuthiwa umshado usuke kini uhambe mawufika phambili usuba nengane. Namhlanje izingane zonke uhlangana nomntwana athi hayi ngokwamhlongo usuthi uyamthakazisa ethi hayi ikomalume kahle kahle ngungcobi. Namhlanje isambeli sethu ukwazi wakwamathu uzophinda asicebise azivula amehlo ukuthi ingane ezayo omalume nengane ezayelwe kubo kwayo kodwa ungashadwanga futhi nalabo ungazala ingane ekhaya kodwa ibe ubaba nomama bengazange benza yonke imithetho ofanele yenziwe. So namhlanje suke sibone ukuthi ngabe umthela futhi empilweni ngabe yini ebanga ukuthi into zethu kakhulukazi zingalungi ezinhlanga njengabamhlophe nabaseNdiya basayenza ukuthi ingane ithola ingane isifikile emendweni kodwa kuthina kuumqanza singasuka manje la sikhona nje kuphela mhlawumbe hour mhlawumbe se-interview abantu uzokutshela indaba yomalume all the time. Kwazi kwamatha ngiphinde ngibingelele kusiyavusana podcast ngabe namhlanje ulakala ukuthini
noma ulwazi lwakho luhamba luphilelephi ngalento ey'ngane ezalwa kwesokunxele. Okay, asiphinde sibingelele baba. Kunomshana, kunomlanjwana. Asiqale sihlukanise lapho, yini umshana yini umlanjwana? Umshana yilo usisi abafika bazomlobola lapha ekhaya, samkhipha singabafowabo kasisi. Sahamba sawumganisa usisi. Mase seyivakasha ingane kasisi la sesithi naba abashana. Abashana bami ingane kasisi ayithola kumhlongo, umhlongo lo esasiyomgcagcisa empangeni. Olobolile samhambile. Nakho abashana bakho ke la kuthiwa umshana. Yini umlanjwana? Umlanjwana ilo muntu ozalwe lapha ekhaya, ingane ehlezi lapha ekhaya, naye uhlezi lapha ekhaya. Uzalwe endlela mnyama lebengingena ngathi isikhathi esiningi ingase veza lapha. Okusho ukuthi ke lengane njengoba izalwe lapha ekhaya akuyona umnikazi wayo uma wayo. Umehluko lapho ke ingane umshana uma wayo lo izalayo, kanti umlanjwana umnikazi wayo ugogo. Phela walapha ekhaya, phela uyena umuntu ocacile lapha ekhaya onelungelo lokuba umama. Alethe umuntu emhlabeni umama. So njengoba umama ke elapha ekhaya ugogo walezi ingane, angithi kwanawo usathethiswa. Akwazi ukuthi uzothethiswa umama uthethiswe nengane. Yabo. So le ngane ke kuba ingane kagogo. Uma wena kwenzeka uthola inhlanhla yomendo kusasa, le ngane uzoyishiya la. Bese ugogo acela umalume ambonayo ukuthi unesandla noma uyaphila uthi amgadele lengane zingane zakhe. Bese wena uyahamba uyoshada noma uyocaca noma uyovusa umuzi. Ngizofaka into ezimbili ke lapho. Kwakugwenywana ngoba kuthiwa ingane ayisale. Uyabona ingane ngoba ihamba wena ugoloza inkani ngoba sebathe usisi bethu phela hawu mengithatha phela thatha nengane yami. Hawu nginengane. Kulungile uzoza nalengane. Intombazana ngithi ihlale lapha ekhaya. Umfowenu omncane umagcina kwenu bese bona intombi. Mase uthi wena uyamkhuza bese kubafo lengane akuyona la ekhaya. Abahlobene. Futhi akuyona yakho. Uthi uyagwavumula usathi uyalwa uba ngokuthi lengane ifana nengane yami, kuvele kufika ubaba lengane athi uzoyihlawula useyayifuna. Kamsa usalwa phela wena. Uthi wena ufuna ingane yakho. Uyabo. Avela afike lo baba akafiki lapha ekhaya, ufika le kubo. Ekhakonini. Uthi uzofuna uzocela uzokwenza okufanelekile ngalengane yakhe. Now ikhuleke lengane. Ake sithi ke ikhulele komalume manje. Kumele ikhule uma ingane yomfana. Uma efuna ukuyihlawula umfana, uzohamba ayohlawula igceke la komalume. Ngoba ufuna silungise nalolu limi nje manje. Ayikho into ekuthiwa ngiyohlawula ingane. Ingane ayihlawulwa. Ayikho futhi lento ethi hayi ngiyothenga ingane. Ingane ayithengwa. Umuntu akathengwa. Kuphela into ongathi uyoyenza unothi ngiyohlenga ingane. Ngiyohlawula amagceke akwabani. Ngesikhathi usuwahlawulile lamagceke, lengane wayihlenga wayibuyisela esibongweni sakho. Isinekubo-ke bese ifakwe esiphandleni, isiyakhishwa ngala ekhakonina ngembuzi bese ithatha umlenze wasekunxeleni ihamba nawo. Mifika ngale bese ihlatshelwa imbuzi, isikhipha uthatha inikeza umlenze wasesikudleni, isiyaphandle esandleni sesikudla, isindlalelwe icansi ihlala la sekuthathwa ingubo, isiyembeswa ingubo, izocaca izongeniswa ngokugcwele, isezoyifaka emsamo walapha ekhaya. Futhi lesikhathi samanje ngoba senemvume kwazi ukuthi mawuthola intombi nengane ezimbili ukuthi hayi uthatha konke. Kungabe kwenzani empilweni kulomndeni ingane ezikho? Le ngiyayibona ukuthi umntwana makuyintombazane ngafika lapha ithandana nomuntu ngaphakathi noma makuwumfana afika abona intombi la phambili. Rightful so ngoba beyabahlobene. Ngisibone nawo ama television.
uthi umama ufike nengane intombazane yakhula yaqoma yaba right vele suke ithethe uba sekuyinto edumile leyo futhi lento inawo umthele esubona ngamehlo phinde kukhona umthele esingawuboni kwabantu abadala. Okay, ake siqalelana ke lento le. Ngiye ngithanda uma ngenza izinto ngiyeqondanise nemvelo yezilwane noma nani. Ngokwemvelo thina silusa inkomo. Ubaba mekwakhetha inkunzi la esibayeni wathi na inkunzi ezokhwela. Ubaba ke mezokhetha inkunzi ezokhwela anazi nini uphuma ebusuku nejazi engaqoke lutho ngaphandle. Ngesikhathi mase kumele kuphuma umtshazo angijabule umchamo ngabo 2 ekseni. Cha wakho njengomuntu nje. Ngesikhathi ususizwa umnumzane Emile ukuthi ufune kuyochama awubusaya kuyochama ushona esibayeni uqhanyela unjalo ufika ukuthi nayi inkunzi lapha ekhaya iyona afuna ikhwele. Imfihlo leyo yekhaya. Leyo nkunzi misikhwela anyuka amankonyana. Uma sekufika isikhathi sokuthi sekumele ikhwele amankonyana ayo. Uyibona ukuthi ayisafuna ukukhwela la ekhaya siyaphuma. Ucathi ngani makunenkunzi esibani ukuthi uyahlupha emizini yabantu ihlofi bayenzana. Ayifuni ukukhwela la ngoba lezi ingane izalwa yiyo. Imvelo leyo. Umfana walusa inkomo uyayazi la ukuthi inkunzi ayikhweli inkomo esikhweliwe ngendlela ezithanda ngayo. Ithi mifike yachama le yesimama bese ifika ngemuva ithi bese iyawuza ukuthi usunesidoda ngaphakathi bese iyadlula. Wena intombazane ilala noSipho izolo ivuka ilale nawe ngakusasa isazi sisu noma sikakwazi noma sikasipho isibuka ukuthi ubani kodwa ophila kahle kulaba bese sinika uSipho ngoba uSipho engazuthi uzosondla kangconywana. Iyaqala ingane yakhula kanti akakwazi sekubonakala ngekhanda elikhulu nekhala elikhulu ngoba mina nginekhala nje ngazuthi imfado yokusula izitshe sekuthiwa ayingane isakade akuhlaleki naye akuyona lapha ekhaya akujabo. So imvelo thina sisukile kuyo ingakho imvelo nathi ingasihloniphi. Now asibuyeke size la lengane mifika la ephegcekeni njengoba uthe umama uhambe nezingane zakhe ezimbili ngokwemvelo. Mina udade wethu meyeqimba ekhaya akuthi ndiki ngasi noma liyaphuma noma liyashona engani manikhulu ekhaya bekuthiwa usanonke ubaba kanibuza ngiyagcatshwa kona ngiyagumilwa hlibi nonke nodade wenu sebeqinile kodwa awuzwa nje lutho. Futhi mawusesicawini kuthiwa niyobukela amatshitshi insizwa ke zabukela ngempela. Mawubukela itshitshi lingakhumula nje libe inqunu belithi akuvuki ngisho lokhuzana ngoba akakabi nayo insila yomfana noma lento ekuthiwa kuwena umhlwenga khona into ebizwa ngomhlwenga lenethi uma ufaka isandla ngaphansi uze ukuthi hey yabo lento ethi hey lento engathi lento engathi yathu lonto leyo umhlwenga awuvuki umhlwenga kwingane yakini kodwa le ungeyona yakini umhlwenga uzoyivukela wona bese ubanjwa ubuntu obukuwena bokuthi hayi konje kwathi wala ekhaya kodwa umhlwenga uzobuvukile mawusenabo ubuntu njoba izoseli kanje nako ubuntu obungasekho. Ingakho lezi ingane seyigcina sekungazizwa manje zenziwani seziya abanye sebeyibamba ngenkani bayiphoqa bafuna ukulala nazo noma ezinye igcina seyiqoma khona lapha ekhaya noma ezinye igcina zona njengentombazana isihalela ubaba walapha ekhaya. Uyabo so imvelo manje bona basuke beyibize ngobufebe ukuze lento ivikeleke senze njani. Vikela lezi ingane ukuthi azingizi nawe la uyogana khona. Number 2 ubungozi obufike bebukhulu kakhulu uthola ukuthi omunye isencane lo baba mesethi seyifana nezingane zala ekhaya ezinye zithi ziye go far as ukushintsha isibongo sala umama aganele khona. Iyaqala lengane siyalotsholwa makuyintombazane siyithola inhlanhla yomende sindala ngithi sekufika inkomo lapha ekhaya sizolobola. Lezi inkomo mhla ishiselwa impepho ekabani akuyona lapha ekhaya lengane
mhlazana iphuma iyogana kusasa besiba nenkinga emshadweni wayo bese kutholakala ukuthi wena wazendisa awushadile awulotsholiwe bese cha ngalotsholwa nje ugogo wakhe akayidlanga inkomo zakho inkomo zakho zadliwa umuntu wambiza ngobaba wakho nomsukela nje emhlabeni ngoba phela ayikho into ekuxhumanisayo naye amanye kamadoda ezethi go as far as hayi ngizoyithatha lengane ngifake emsamo la ekhaya azayihlabela imbuzi impela ayifaka isiphandla athi no sekuyingane yala ekhaya ngesikhathi lengane uyifakela isiphandla ngesikhathi emithi unina kunezalikazi ezangcola ngesikhathi lo mama enzela umhlonyana angithi phela wambeswa lezalikazi ezagana lapha ekhaya zangcoliseka kwazala lengane ezaleke ingane lapha ekhaya ingakho izalikazithi izothathwa umama ngoba wena ungcolile uthi ungaphatha lengane. Now ngesikhathi lengane angithi wena manje awusayi ukuhlawula number 1 usuvele lengane nje uyayidlwengula usuyayithatha usuyenze yakho abanikazi balengane bazoyifuna funa wazi lengane ngisho kwenzeka iphutha ishonele la uyazi ukungcwaba isidumbu okungesona sala ekhaya usingcwabe namalokhu namengcwabena yicala abanikazi balesi sidumbu basifuna obani abanikazi balesi sidumbu ila izalwa khona ushuthi kuyiqiniso ukuthi lezi inkingi sinazo thina njengabantu abamnyama esithi sigcina amasiko just affect siyazenza akho umuntu usithakathile indlela esixova ngayo nje bese kugcineni sizohambe kahle ngokwenza ukuthi kanti siyenze thina ngokwethu uyazi siyenza kanjani ayini lapha ekhaya kushiswa impepho kwenziwa yonke into lengane akuyona lapha ekhaya ifike nomama ngesikhathi kushiswa impepho la egcekeni athi ukuze makushiswa impepho la egcekeni kuthiwa akungabe kusaphuma umuntu kodwa kunomuntu la ngaphakathi okungena lapha ekhaya ngesikhathi kushiswa impepho usehaqwa ile mpepho yalapha ekhaya engahlangene naye kufika umuntu uzosebenza lapha ekhaya ingane la ekhaya ingene ngala endlini kuyagcatshwa uyangena nawe abasazomthatha bakubo aphinde owenza ukuthi another mess angithi makufika umuntu ezosebenza ekhaya ufika abikwe mina bomathe boshabalala nanguke umhlongo osiza abantu uzosilekelela akazeli uzothinta umsamo ngoba sengeke ngibone nje abantu ethi umuntu uyolapha efika nje useshisa impepho emzini womuntu usiyazenzela umuntu olaphayo akami ngenhle empepheni kuma ubaba la ekhaya empepheni ashisa impepho amethule yena bese yakhuleka besenza zokwenza umuthi lo azowukhipha uzowuthatha ubaba nanko umuthi acela ukuthi asisebenzisele wona bese ubeka la bese inyanga iyasebenza so ke lo muthi obikiwe la emsamo bese uyathathwa futhi uzofakwa enganeni okungeyona lapha ekhaya uthi ayenze njani uyayiqilaza ngijabo special mose ukukholelwa kwizinto zesintu kokunye ke ungakholelwa noma ungakholelwa imvelo ayikubuza ukuthi uyakholelwa ngimi noma ukholelwa wena uyakholelwa ekuthenini ngoba uphefumula nje umphefumulo unika umuntu cha unikwe imvelo awazi ukuthi uphefumula kangaka basifikile nje la yabo imvelo kaNkulunkulu khona ezinye izinto ezenza laba abawumbona ndombombo kaThisha khona into ekuthiwa ama voluntary actions into ongeke makuthiwa nje bhasobha na inyoka la kunganqamuka le mic ngibhekele angicabangi kodwa makuthiwa anobhasobha la kunabantu abaphethe into ukuthi seniya uyabo so khona izinto ozenza ungakazi uyiplan nemvelo ngokunjalo khona izinto ekwehlelayo empilweni ungakazi uyihlele wena uyakholelwa kuzona noma ukholelwa uyabona nje mangathiwa ngelinye ilanga ebusuku mhlambe ngo12 avela uNkulunkulu decide ukuthi akuvele kuse ngo12 ebusuku ungabona ukuthi zingakanani abafundisi okungavele babonakala besemzini wenyanga uyabo mina ngikhuluma ngoba ubaba ebelapha abantu kunobaba mabefika uzokuthi ubaba ngalolu suku akasebenzi kanti kulungiselwa ubishop bani ukuthi afika angene kahle enzelwe into zakhe ngabona umuntu manje ngisho ukuthi hayi ngoba imvelo bengeyazi bengaya nje ngala manje befike bethi rakashika ebusuku kodwa baba ngicela into zami zibera siyazazi lezo imvelo ayikuncengi futhi ayiceli uma wena ushadisa ingane ngendlela errong umshado wayo uhlala ube nenkinga yingani ngokwemimoya kunokushayisana imvelo leyo uyathanda wena noma uthanda uthola ukuthi wawukwenza ngesihle mina nje
udadewethu mathiwa umela yogana ngimfisela okuhle kodwa ngikwazi ukumbamba ngesandla ngimkhiphe ngoba ubaba uyaphila. Ubaba ufuna ngene naye esibayeni ashisa impepha akhulume nobaba omkhulu athi nansi ingane bese yayingcwaba lapha ekhaya eyihlabela inkomo yomncamo ayikhiphe ngoba bayiqhoyisa phambili. Mina ngikwazi ukwenza lokho. Nginalo ulwazi kodwa ngeke ngikwenze. Manje sishawa yini ke kulento eyishoyo komalume. Usekhulile umfana, useyasebenza, ukhulelela komalume. Usefuna ukuganwa. Yazi benzani ke esikhathini samanje? Umzwethi manje ngifuna isibongo sami. Usehambe ebhalela ukhumbule ekhaya. Kuthiwa yini lento? Khumbule. Hambe cenga ubaba. Hayi baba manje wangilahla. Yabo. Hamba uyahamba indoda hamba ikhala. Uthi ubaba waye wamlahla. Wena ukhuliswe ekhaya elifudumele ekhaya komama. Komalume. Uyazi ukuthi akekho umuntu onenhlanhla njengomuntu okhulele komalume. Ngoba azikho idalwa eingaphezulu kwakhe sisodwa kuphele sasekhaya komama futhi ngobe sasekhohlo sihlezi sisihle kuye. Uma usuganwa njengomfana uyalobola omalume bakho bakumele empepheni bayasho nithi nina bogogo nomkhulu njoba nazi ukuthi ugogo bekunengane ade ikhulise kuthiwa uSimangele eyayitholwe ubani naye oyingane lapha ekhaya. Sesizocela ke kunina kusho ugogo wayo ukuthi sithathe nanka amasenti nomkhulu wayo sihambe ngoba naye sifike esigabeni sokuthi sekumele iphathe umuzi. Ilobole iqede yonke into nezibizo zayo ilethwe la ekhaya komawayo. Uma masivusa umuzi kuthiwa njengoba nazi ke nini wena malume wengane njalo umhlonga ngithi imini isigebengu mathe ngafike ngamethisa ngashiya. Uma lengane musu uyibikela umuzi wayo uthi njoba nazi ke lengane ukuthi yayizalwa isigebengu sakwamathe. Uyalikhipha igama. Kodwa ngokuthi nini benigadile. Sicela ke ukuthi kube yimina enisingatha lo muzi, kube yini futhi enihamba phambili. Okusho ukuthi lengane lapha ekhaya njoba isinomuzi wayo omusha izobiza isibongo sasekhaya konina. Nedlozi elithethwa la elasekhaya konina. Uma sifuna ukuthi kuvuswe isibongo sakubo ingane zayo seyizothi masezakha umuzi ayisezubiza ngomhlongo ngoba umhlongo wayevusa ikhaya komama la kubo ngoba yena wazalelwe ekhaya konina. Zona seyizalelwe kubo kodwa kubo kwamathe ukuthi icala ligcinwanga. Yizona ke lezi ingane seyivukazi nomathe. Uthola ukuthi mina ngumhlongo babo wengane kodwa umuzi usuthi mathe. Seyivusa igazi lazo ngoba umzukulu uthi mkhwenyana kugogo. Sekuphelile uba isihlobo. Lengane ke uma sekubika umuzi wayo sekuthiwa ke lana ke lezi ngane seyizovusa umuzi kayise emkhulu wazo. Kodwa wayengeke lo muzi uvuswe yilo ngoba lo unecala lapha kwamhlongo. Kodwa mina njengomzukulu sengingakwazi ukukhipha inkomo kuqala nakhona nje lofuna sikugcizelele lokhu before ngivuse lo muzi. Ukhipha inkomo kuqala uyise kuphi ekhaya komama lika baba wakho. Usho ukuthi ke kwamhlongo ngiyothini ngiyohlawula amacala kaBaba ngoba umzukulu uyakwazi ukuthetha amacala kamkhulu wakhe kodwa mina angikwazi ukuthetha amacala kaBaba. Lento ekwazi sihluphile bona abantu abaningi namhlanje uthola ukuthi ugogo wayekhaya umhlongo uma wengane umhlongo ingane izalwe ngomhlongo nayiziza baze babe u4 babiza same sibongo. That is one. Okwesibili abantu ufuna umuntu akhule konina lume athi mase sefuna kwakho umuzi wakhe afuna abakuba ashintshe isibongo. Iningi labo bantu engibaziyo bathwele kanzima. Umuntu kafike right na yonke into once bashintshe iqale zimlandeleke manje inkinga. Ake ngiwenze lesibonelo. Sethu thina abantu bakobantu. Uma uthenga inkomo uzoyifaka esibayeni. Kwenzakalani? Zifike lezi zibhonge laba abanezibaya uzwe sibayeni
yabona khona iforeign umuntu ongekho obangamazi kwesinye isikhathi ziyihlabe kunqamuka isibaya bese umuntu omdala nenzani nina thathani umquba nithela inkomo once nayithela ngomquba inkomo mase zithi ziyinuka sezizwa zona kule nkomo okusho ukuthi singiyalapha ekhaya le ngane oyithatha wena ngoba isiyocaca isiyophoseka emndeni nokungewona awuzukushawana ngoba sikwazi zokuxosha phela uzathi leyo part le ngoba siyabona leyo part oyishoyo ukubone ngiyaphuma kancane ebukhweni umuntu mase ehambile bese kufakwa izimbali ngaphezulu uyazi lezo mbali zayisuka kuphi na exactly into oyishoyo mabe sithuna kudala ufuna umbeke phansi before nihambe nikhe isihlahla ngabe ihlahla embili entathu nikhome la emhlabathini lona enimboze ngawo ukuze umhlabathi mawuthi uyamkhahlela ukuthi ubani lo lezi ihlahla ezodayibo siphila nayo so same thing lo isho ukuthi inkomo once unayithela ngomquba wala ekhaya iba part of you imvelo iyahambisana ngicela ukudlula amashinyane kule part okwayithinta umncwabo obuthi asikhuluma ngayo sokhuluma nangelinye la ubungozi bokungcwaba umuntu ngebhokisi simfaka eboxini casket 20,000 hey bhuti wethu besimthanda simgqibe na kuphela unyaka simenzela umsebenzi okusho ukuthi umoya wakhe sesiyawubuyisa sesizowufaka kwabasekhaya kodwa inkinga inyama yakhe ayikangeni kwimvelo ayikawuthinta umhlabathi icasket ithatha 10 years to 20 years before iqala ukubola kodwa thina umsebenzi umuntu osimenzele emva konyaka ukusho ukuthi isidumbu sakhe sisakhona yena kodwa thina sesifuna ukumthatha ingakho manje imsamo eminingi ixovekile ngoba abantu sifuna ukubabiza ezimpepheni sibenza amadlozi kodwa inyama yabo bakayithinta imvelo ayikabi semvelweni kanti kwakwenziwelani bese emva konyaka engani umuntu mebola uyabona nje ngikwenzela isibonelo ngenkomo oqala uma ifile la inkomo once yafa nangayicinga kahle kwaphela isonto mfica ngempethu senibona ngobuso ukuthi eyakithi le nomuntu ngokunjalo kodwa ebenikezwa unyaka ngoba bekwenzela benibona ngani ukuthi namacala akhe aseyithethiwe benibona ngokuthi ethuneni lakhe sekuyaqala kumila izihlahla lesikhuluma ngazo manje once kwaqala kwamila izihlahla kusho ukuthi umhlabathi ngaphansi usunjani usuvundile lo muntu usehlangene nemvelo usephelile kahle kahle sesingawuthatha kumoya wakhe sesimfaka emsamela ekhaya ubungozi bokuqala lokho ingakho amaSulumane namanje sasehlula ngoba bona bamgoqa ngendwanga ingakho ibandla lamaNazaretha njengamanje lisahamba phambili ngoba balibulala ibhokisi bethatha umuntu bamhambisa emvelweni thina icasket angasho ukuthi thina oba mina ngikwenza simfaka nebhokisi lakhe size simhloniphe impela thina nje kade ngifihla umfowethu ibhokisi lakhe kube kuhlungu kabi sengilibulala bakhala bathi ngilibulalelana ngathi mina ibhokisi lokukhipha umuntu emakhazeni elethwe ekhaya ngoba ngisho umuntu esefikile emakhazeni khona ubungozi esingabazi okufuneka kwenziwe ufuna nithatha inkukhu nibulale nithatha inyongo yakhona nithi nizomgeza amakhaza ngoba isikhathi suka namakhaza lapha eza nawo la lento yokungena kwamakhaza semoshwari lapha ekhaya iba umkhokha okusho ukuthi njalo lapha ekhaya kuhlale bese kuba namakhaza semamoshwari amakhaza semamoshwari anezithunzi zabantu bali abehle nawo nizohlushwa nene lento ebizwa ngani ebizwa ngemoya nihlushwe imoya emdaka lapha ekhaya izingane ziyakinyeka kwenzakalani gijima izinto phekwendlu kwenzeka izinto abnormal lapha ekhaya nazi ukuthi amakhaza asemoshwari abuyeza lapha ekhaya ngawageze ukuthi lento iyaxhuma ngesiyanga sengqondweni ingane ikhulile ekhaya iziyothunwa esibongweni esirong mabe umuntu okholelwayo ukuthi ingane ithunwe kwamathe kanti yakamhlongo kuyohlala kuthiwa yilento ngolimi lwesikolo i-cash ukhondolo ukuthi konakala emuva lento lokhu yehlele njalo until uthola umuntu uzokwazi ukuyivala iqale kabusha so ukuzala komuntu endaweni erong aze aphinde ayothunwa futhi endaweni erong so ubulele lo muntu ukuthi umnyombo oyinzalo yalo muntu isenkingeni. Okay, ake sithi ukujula nawo kancane nangu umakoti ufike ezoshada kwabani na
kwaZuma. Wangena umakoti kwaZuma. Ashona ubaba uZuma. Abona umakoti uthi awu bengisamncane ngeke ngihlale phela iminyaka yami yonke. Abantu besifazane ke bempilo namhlanje angithi abaphehlwanga ngolimi nje oluqondile sebeyaqhanyela nabo. Usuzwa umuntu wesifazane kusendela imessage athi uthini uthi amhoni. Kumele ugijimeke wena unqamula amarobot ke ngoba usehoni njengamanje. Yabo ufuna ubona ukuthi wenze njani phela manje wena. Yabo ngikutshela ngemvelo mfowethu into eyenzeka namhlanje. Mungababuza nemafoni nabo ungabamba bonke umuntu ungathinta umuntu ifoni manje baphuca. Yabo khona uzomfica ethi amhoni I miss you I wanna spend night with you. Kusho unogwaja uhubhizi nje. Uyabo. So ke silungisa kanjani ke lento le? Now umuntu lo wesifazane ngesikhathi esehambile emhlabeni. Sorry njalo wendoda esehambile emhlabeni. Lo wesifazane bese yaqhubeka ephuma kwaZuma manje angithi useyela kwaSimelane uthola indoda kwaSimelane imthande imshade futhi okwesibili. Ungashada kabili. Ngicela ukukhuluma ngesimo samanje ngizobuyela okumele ngabe kuyenzeka ngikhuluma ngezinto ezenzeka manje kunabantu abashadayo umendo wabo uhlakazeke baqhubekele phambili baphinde bashade futhi cishe wena ngoba usukhulile khona nje ongamkhomba uthi awulosisi wakwashada kubuseshade kuphi manje so ke njobe seshadile uyazi ukuthi mhlazane shona lapha kwaSibiya umndeni wakwaZuma mhla weza ukuthi usoyishonile baqoqana bayakhona bathi sicela isidumbu sethu uqale la phela nithatha umakoti wala ekhaya namenzo wenu sicela isidumbu sethu bese sibuya naso lesa sidumbu asizukungena futhi egcekeni sizoma ngaphandle bese silanda abakubo angithi bamukela amalobolo alo uyamuzi kodwa umfazi aqhoyiswa lapha ekhaya siyiphi lesi sigwaba mhlawuzana uqhoyiswa wasifaka eboxini ikhist yakho mhlawuzana usiyocaca omunye umuzi uzolandwa kumndeni wakini uze la uphethe inkomo ezimbili inkomo yokuqala okuzogeza lo muzi inkomo yesibili inhlambulo yasemndenini kuyimasi kungcwabake funa wazi ukuthi sesikulanda kanjalo sikulanda njengesidumba ngithi usufika wathola izingane lapha zenze njani lezi zingane manje zinoyise zinekubo kodwa seyibona umama usiyongcwatshelwa kwenye indawo okusho ukuthi zingezaphi lezi zingane emnyama nje basisaqhuma senza model nendlela emvelo sisehlala senkingi sohlala senkingi angithi lezi yangane etholakale lapha uma kumele kukhulunywe iqiniso yeza la kwaZuma ngolimi olulula shuthi umama uphingile kodwa ukuphinga kwakhe wakuhloniphisa ngoba ngathi uyashada kwaba semthethweni ngoba ngokobunguni umfazi akacaci kabili ucaca kanye uyabo okwesibili akacaci ngikushiso yini lokho ngikushiso ukuthi ngesikhathi uphuma kini kwabulawa inkomo kwenziwa umncamo bakuncama bakini bakubulala kini ukuncama umuntu makuthiwa nje mina kade lokho ungizama ungitholela imisebenzi ngihluphe emsebenzini musuthi sengikuncamile nakho ke okusho ukuthi usuzokhishwa awusenaso ngishisa itsha lapha ekhaya bese kuthathwa iplate muyongena esibayeni nenkomishi liyabulawa uphawu lokutshengisa ukuthini awusenasitsha lapha ekhaya ngisho kwenziwa imisebenzi wena usungabeka nje umbono uyabo futhi msukufika sizohlaba fika inkomo isiwile ufika usuzodla bese uyahamba useyena wena walapha ekhaya sizohlala nje nawe njengosiswethu siyakuthanda phela nani kodwa musu sibuza ukuthi indaba lomsebenzi wenze wazi ngani noma umsamsasa lesa ushinto usuhambile sasithakathwa u iba khona lento okuthiwa umuntu esithu lobolile yeah nahlukana ngosikazi nase kuphinde
athole indoda iyomlobola bese kuthiwa bathatha inkomo bayidlulisa ikhonto enjalo. Okay. Bathatha inkomo bese beyibusela babuse zakho nolobolo eqala. Okay. Kukhona into ewumkhuba bese thina siyenza isiko. Ukulobola intombi usuke uzokokhela umlilo. Uma usuthi wena sengiyayiyeka ngoba akuphileki naye akakwazi ukwakhumuza akakwazi ukwenzana, angithi wena othathe leso sinqumo. Okay. Ingane besibiyele ekhaya iyosho ukuthi ubani uthatha isinqumo sokuthini uyangishiya. Awukwazi usuka lapho sothi ufuna inkomo. Asithi ke untombazane wenzi. Kodwa uma untombazane inyawo zakhe zinodaka. Wathi ehlezi la kwaZuma. Wasethi uyaqalaza wasibiya. Wabona ukuthi kunamanandi. Wasaseyozwa amanandi akaSibiya bese beyambamba bese bembuyisela kubo. Sinelungelo ke lokucela okungokwethu. Ngoba umakoti ufike nezinyawo ezinodaka. Bese kuyabukiswana ke nakhona. Awu siyaxolisa ingane besingazi ukuthi kanti iyahluleka ukuyiphatha. Kodwa ke mkhwenyana ngokuthi nawe phela unecala vele ngokuthi nawe wazeke ingane singakakunikezi uphaphele gwalagwala. Ukulobola phela kusho ukuthi usungagibela phe komuntu. Yabo. Wawusazokokhela umlilo wena. Yabo. So njengoba usukokhela umlilo wasuyimithisa lengane izingane ezimbili. Okusho ukuthi ke mkhwenyana asikhulumeni ke. Ngoba usenezingane phela lapha ekhaya. Ingane yomfana uma kuthiwa uzofike ngoba ingane phela ngisho bethiwa ushada usuzoshada kufuneka ukuhlawule. Masithiwa inkomo le enhlawulo bese kuba inkomo ezimbili zokuhlenga umfana zintathu. Intombazane inkomo enhlawulo inkomo eziwu4 zokuhlenga intombazane. Sezingaphezulu ngisho kwelobolo lakho mkhwenyana. Okusho ukuthi ke akukho mkhwenyana thina esizokunikeza khona kodwa awuphephisa. Kodwa asithi ke abasho baqede bese fika ke uMandla ezolobola akufanelanga bayidlulisele inkomo. Cha. Unezingane phela nalapha ekhaya. Leli lobolo lehlele ezinganeni. Okusho njengoba selehlele ezinganeni lezi izingane sekungezakho wena ndoda. Ngokugcwele. Okusho ukuthi ke mase bedlile obolo sekuyilobolo eseqondene nentombazana. Le nkulumo kade siyikhuluma ufuna bayibike ukuthi cha bobo lezi inkomo ke zayifike zingamabheka kabani. Ngoba sekunecala sicela ukuthi nazi ukuthi sicela ukuthi ngokombhalo kube ukuthi sesifake izinganeni zihlenge izingane. Thina sekumele sithenge imbuzi ezimbili sikhiphe izingane sihambe soyiganisa. Lo aqhubeka sale ke futhi asale kanje makufike enye indoda akusekho nkomo esoyidlulisa sizise ngale lento ukuthi nithi once nje wafeba ngilanda inkomo cha kuhambi kanjalo. Isimo nesimo asifani. Ingakho ngithi umkhuba ingakho ingekho into eqondile ngoba nokulobola kulona isiko umkhuba. Yebo. Ukuthi lana mase sibhala kwazi ingane ezake komalume ngaphandle ukuthi kulotsholwane noma kuyoganiselwana uthele ongane ingane ezalelwe komalume mase kuthiwa kuyoganiselwana. Asithi nayo ingane izalelwe ekhaya. Yebo. Bona ingane imithi yasimanje. Umlanjwana lo. Yebo. Le intombazane ihambile ogana iyazala khona. Umshana loyo Ulela ukuthi umshana. Umshanami. Usisi ngamganisa. Abantu nje sengiye ngibuke athi hayi umshanami kodwa usisi wakhe akagananga. Basahlela ekhaya. Bashana babo. Lokuthi bashana. Ake ubona bashana bakho la. Imlanjwana la ekhaya. Umshana nomlanjwana kuhlukene. Cha isiZulu ngoba uyabona mase kuthiwa siya deep ngesizulu. Kwalona ligama ade sikhuluma ngalo lokulobola umuntu osenezingane. Lo wesibili ade uzokhuluma ngayo thona ziyadluliswa. Akalotshola umuntu osenezingane noma onengane. Uyahlengwa. Siyamdabukela. Uyadatshukelwa. Nabe nomuzi. Why uyadatshukelwa ngoba vele usewumfazi.
bese kusuka ubaba wakho wena ntombazane ayokhuluma naleli yakhehle lashonelwa umfazi ukuthi awuzokusiza ingane kulicala phela ingane ukuthi igugele ekhaya awungizame bonansi ingane bese ke lokhuzana akhiphe inkomo ezimbili aqhoyise aqhonyanyiswe ngale iphume ihambe awusalotsholo ngisho masifika thina nje kwaZulu uma sazi size kumuntu onengane sesizohlenga yena asimemezi ngisho esangweni akumenyezwa ngisho esangweni cha ayenziwa into nifika nje sebelindile sikhulekile kwamathe qo ningene njengesivakashi siphethe briefcase uyabo kanti manje lento ukuthi sikhulekile ekhaya nina bomhlongo bobhebhe ithina bomathe sizokokhela umlilo lapha ekhaya sikhuleka nganasi sithole esimaqanda kawuye siqhuba ithole esibafazi bewela nesinye simpofu nesinye simpisholo nesinye esibafazi beduba inyama uyiphinde futhi lezi inkomo siyakhuleka nina angithi ngesikhathi uyibiza lezi inkomo abanikazi bazo bayazizwa nizolobola niphethe mali inkomo nishiye ekhaya niyibiza ngamagama kuyakhulunywa kuyaqedwa kukhishwa usuku sebeyeza basemzini bazobona inkomo kuthiwa kuyobonwa inkomo sebefike bayibona lezi inkomo seniyayithatha nihamba na lento ukuthi muzolobola usufika usoqhuba inkomo uzwe ngobantu ngifuna inkomo engakhe ubutshelo bani kodwa ngokulamba ke kwabantu nayo sezoyithatha uyabo abanumzane nje abasasuthi ubuthi uyafika nenkomo akutshela ukuthi ngisanezingane la egcekeni mina uthathe bengakamulisi qinile abatshitha thola amabele mina kusedu ubone na ukuthi funa ngisengele nganeno manje uqoqani uqoqa ukhuphutsha hoba ngisanezingane mina thatha leziyo zenimsuke la xosha uhanjwe nazo akulanjiwe lapha ekhaya kuyasutha kodwa ngoba sekwalotsholiswana indlala sekuhanjwa kwenziwa ikhenci incane uyabo ukubona phi lento iqeda isibusiso lento kulambela kumuntu uyibona ngesikhathi sekuthiwa kwenziwa lento umdlalo ekuthiwa izibizo umdlalo kwakudlalwa ukuthi ufunani wena athi omunye imbali anike izimbali ufunani wena athi ufuna ukuthi ane bakwakuzibizo kanjalo ke so kudlaliswa ubani umkhwenyana uyabo ephethe amaswiti neyiwonke into eziningi nanani gaza noma uphethe icilongo uzolinika insizwa lapha ekhaya uphethe ihawu uphethe umqhele uphethe abapha ubaba la ekhaya amuphi ijazi amuphi umbrella amuphi izipho uyabo manje usebhala umama athi ufuna ithanki sebebhalele nelokuze into kuphela awahle ngoba usebenza uhlele ukuthenga ithanki mhla kufika mina sengibona umfazi lapha ekhaya usukhumbula ukuthi alikho ithanki like so ukuqhaphazana kuningi kakhulu yini indlala njomani uyabo ngosi besiyeke ukube kuya ngami bengizothi mina omama nobaba ake benze into eyiqiniso einganeni zayo ezobanikeza isibusiso ngoba lento ibalekisa isibusiso uyabona nawe nje mwenza into usucasukile ayibisaba lonto nesibusiso ngoba manje usuyenza ngoba ufuna ukugana uyabo ukodwa ukuthi kufuna ikhavela akaze kube nayo yabo ngifuna ikhavela ngoba ukwanosisi muthi uyocinga amateka akhe lapha khona ngishami kanje ngiyabona mina yabo thema izinko zinko ezu-15 yebo wena kufikisha ngane phela ufuna lizochuthwa nje uyabo usikhothela ukuthi kuyagqoka icathulo amateka lawa beza enuka inyama kwayena ngoba uzomnikeza ikhavela uza uhamba ubhadazela ngeOlstein nembobo la uza nawo kuwena kanje uzomukela ikhavela kanti kwakudlalwa kuumdlalo mina nje usisi makuthiwa angibize manje ngizothi hayi ngicela ugologo bomvu wawucelelana ugologo bomvu njengomfana wawenzela ukuthi makufika insizwa zendawo ngoba phela kunento lapha ekhaya bese zithi imotho usuthi hey namhlanje bekuzombesa usisi lokhu nixoxa bahabula nobaba ubizo wakhe ugologo omhlophe wabantu abadala udame bahabulisa
ebahablisa ngoba kunekesi lakhe angithi likabhiyane likadrinkona abangaphuzi. Lento ibiyenzelwa ngoba kukhandwa isizwe. Thina sayishintsha salambela kuyona. Kodwa ukwazi ukuthi ila kunini sakhula ngoba uyalaphana wazi mhlawumbe intombi yakho injani. Yeah. Uvume ukuthi usebenze uphinde uvume ukukhokha lento ungafoswanga. Yeah. Ngoba intsha manje usevela athi umuntu ukuthi imali ikhona hambani nenze konke abakufunayo. Ningakho saphikiswa umuntu. Mawuthi uyolobola nje manje usuyimessage kahle. Awusayi ko negotiate ngesikhathi samanje. Ngoba nibanyana ukuthi hayi nawu 50 or 100 malume ushintshe okunjalo. Yabo akusekho ke manje lento enhle yokunegotiate ukuboniswana. Hayi utransfer mshana. Ungamthumi. Wasokuba njalo. Cha ngiyaphi phela mina? Naleyo angithi ukuyolobola. Kusuke laphana kuyodlalwa. Akusona isinto. That is why befike besipha ukudla kushawa ingoma. Nami ngibuya sengiqonyiwe sengibona intombi khona la sengishelile. Kuyadlalwa. Uyabo? Kubhlungu phela bakudlalwa ngemali kodwa khona kuyadlalwa. Uyabo? So musu uthi wena malume hayi fika ube utransfer emshana. Uyangichaphaza utransfer. Wena balambile malume la. Bajabulele ukuthi bazohamba. Angithi ke seliyaphi igama lami sekuya indlala. Yabo nami ngomalume sengithatha ijazi lami elidabukela engcene sengilokhu ngiyomemezaka lapha ngimemeza uma ngane zo4 khuleki acha senza izinto ezisemaphutheni ukube thina kade uthi manje iphutha likithi ngiyavuma ngiyaphika ngiphika phi na abazali abasakwazi ukuqinisa imithetho emakhaya ngoba bancenga ukondliwa zingane sithembele kuwena mntanami sidlala ekhaya mama ngeke sikuphikise. Uyazi ukuthi intombazane ayazi ngisho ukwazi ukuthi ilobolo limalini noma inkomo ingaki mangenza isibonelo ngemali. Akufanele ngisho lazi. Namhlanje intombazane iyabuza ukuthi libe imalini. Ilithathe yona ulibeke ebank. Le mali isazosiza le mali le. Kusazohanjiswa ingqeba amasonto le mali kanti ukulobola inkomo ekabani. Kodwa wathi babazali bakho mhlambe ba awubathembi malume nawo umthembi wenu ungcono ithathele akungayithatheli sebenzisa ubuhlakani ngoba lento izokushaya wena kusasa bese kuthiwa wayidlela ilobolo zibathe usuzela izingane ibathe ingane yakho yentombazane isifike emendweni sibathe izala izingane iphunyelwe izisu esekuthiwa ayikwazi ukuba nezingane ngoba lo mendo kagogo ugogo phela lo wayebelethiswe uma wakhe enzela umhlonyana uyakhumbula inkomo zakhe zasho naphi nawo sengithi mina ke sebenzisa ubuhlakanike akuthi mase kuqediwe bese wena ucela ukuhlala phansi nabantu abadala bese ucela ukubuza ukuthi okulandelayo ke ngokwestep kuzoba yini malume bese ethi umalume hayi mshana kumele ke manje kwenziwe ukuthi nokuthi bese uthi ngokwemvamisa malume kumele kwenziwe ubani bese khipha igama lokuchafa naku kwenziwe yimi njengomalume wakho phela bese ethi manje mina mangibuka umalume kuzomsinda lento bese ethi umalume cha phela mshana angithi nazi inkomo kade ingena so fihla lezi inkomo kulungile ke zisebenze noma eyodwa lezi sesifihlela ukuthi bese uthi ayikulungileke malume ngicela ukukubekela lezi ngisho kanjalo nakho uyacela mase sekushadwa manje ukwazi ukuphinde ikhiphe imali abayicelike manje nje manje abayiceli ithi iqedwa nje ububongwa nasibongile nje bekubike ngicela bekuthiwa 1000 lakhe awufike uphethe bandle ekhaya uyaphiwa wena umalume unakho mina ngikhuluma nje sizibonayo umalume aphiwe baba yenza umalume indaba njalo mangojolo lokhunya ngomalume ngizoculwa omalume sothuma omalume kanti bapha baleka omalume kanjani ngoba kwamhlongo la ingane yakamhlongo ngikhona noma ngisekho mhlawumbe ukhona umfowethu omncane yini eba ukuthi kuthiwa omalume njalo sothumela omalume bazokhona okay inhlanhla yomuntu ophilayo isekhakonina
why sithi inhlanhla yomuntu ophilayo isekhakonina? Kungoba umuntu ukuphila kwakhe ekhakonina akabangwa zidalwa khona, kodwa kubo ubangwa zidalwa khona ngoba khona esasekhakonina khona esakubo. Uma kungalungisiwe kahle iyaba khona leyo mbango yemimoya, kanti ekhakonina imimoya yakhona ayibangisani namuntu, angazi noma ngizothini, kuhlale kuclean. So ke uma kumele kwenzeke into ethile, ibona omalume ubuhlakani obuthile esithatha bona sibahambise phambili, senzele ukuthi lento ngisho bethiwa kunodweshu mhlasimbe babaganga kubo bayivalile ingane benzela ukuthi ingane engalungelwa lutho, bese sihambisa phambili omalume bese lonto iyachuma iyenzeka. Kodwa manje isikhathi siphila kusona ngithi ingane seyikhula zibiza umhlongo kwenza udadewethu. So noma kukhona into wrong yonke into ibhekisa umhlongo wena. Awuboni mhlawumbe sishintshile ukuthi ingane bibiza kubo isibongo sobe sisiyangcola sibeklisa omalume. Manje ikhulu kubiza komalume. Noma kwenziwe izinto sibizwa ngesibongo sakonalume sesiyangcoliseka manje. Ngeke kwenzeke lokho lesikhathi siphila kusona. Sizongcola isizukulwane esilandelayo, hayi le phila. Kodwa usufile le lapho silime. Le ezalelwe la iyona zoba nenhlanhla. Le elandelayo ezolemali. Le elandelayo sekuyiyona kufanele iphumeke manje ufuna uyovusa isibongo samkhulu wayo. Ngoba wena ukwazi ukuzalwa kwamhlongo, uzala izingane ziphinde nazo ziyobiza ekhakonina la. Ukuzalwa kwamhlongo intombi uzube isalukazi amhlongo ihlazo. Khona ngeke sisho phela sohloniphisa ngoba into ekhona. Njengamanje, angithi njengamanje umyeni sami uyocela inhlanhla ucela kuba kukhokho noma ukuthi gogo. Uyazi ukuthi kunezingane iphila isemhlabeni ukhokho wazo iphila naye. Yenzeka. Umama washeshe wazala emncane. Ugogo nami ngasheshe ngazala. Umfana wami usezele. Okusho ukuthi ukhokho walengane iphilayo nawe. Lengane yiphi inhlanhla ezoba nayo iphila nedlozi layo? Mhlawumbe ngaba nayo inhlanhla mase elihlonile, ilalele imithetho noma imfundiso zayo leli dlozi. Ngoba kufanele phela umuntu umhloniphe sesemhlabeni. Ukuthi umuntu osemhlabeni umuntu osemaphutheni vele. Kodwa mase mdala. Ingakho nawe kuthiwa ungambizi ubaba wakho empepheni ngoba ngalona idlozi lakho. Why kuthiwa biza umkhulu bakhe sebahamba? Ingoba bona okwabo amacala basathethwa. Sebadlula lapho okuthethwa khona amacala ngokwemimoya. Ngoba thina asikhonza amadlozi, sikhonza uNkulunkulu. Kodwa ingilosi zethu abantu bakithi asebashona. So we respect the iconogram. Uma kuzelwe ekhaya kunomndeni, ubani inhloko yalapha ekhaya? Ubaba. Inkosi, inkosikazi, umama. Okusho ukuthi ubaba mengekho, inkosi yalapha ekhaya ubani? Umama. Okusho ukuthi isishayamthetho ubani? Ubaba. Iminister yala ubani? Umama. Osesale efacilitator lemithetho ukuthi ihamba ngokufanele. Ingakho ubaba makumithi ingane ebengaqali ngokuthethisa ingane. Ebefika ubaba athethisa umama athi ingane kanti ibiya ngasikhathini la nje la ekhaya. Imitha kanjani ingane ukhona? Shule zingane uyigadi. Akuthethisa umama aphuma hamba. Abuye umama azobhodlela kwena. Yabo, usazothethisa umama. Funa mekuthethisa ngakubizile ekamereni akuthethisele phambi kwalezi ezinye izingane. Zikubona ubuhlungu lezi ezinye izingane adlula kubona lo owamithile ukuthi wey angifisi. Angithi uma sikhuluma iqiniso ke kufuna ngabe umizazi lengane ngoba khona ubungozi okungamele lezi izingane siyisubject kuzona. Ngesikhathi siyithethisa angithi vele wakukhandwa ingane ngoba lezi izingane ayibahalela abafana. Uyabo? Intombazane iyakwazi ukuhlala ngaphandle komfana. But manje ngibhizi ngala ngithenga amaqanda endlini, ngithenga ushizi, ngithenga ubisi, kodwa ngiphinde ngithethisa lengane futhi ngithi ngaye bafanele. Ngenzani? Angithi angazi, but I'm playing a dual role. Lezi izingane nje zithi zizino 12 years, amabela semile, seziyashiselwa. Wobona nje makuthiwa mhlasimbe nina na model ubone mawuqhamuka umodela uqimbile khona labafana abangathi babekhandwe kahle nje ayithina sakhulele emakhaya sihubhe inkomo wabona abantu athi
yabo ize gijime kuyena yabo makudlala ibhola Thunjwa manje uzolala ngiyokhahlela ngize ngishaye ngesiphundo phansi mina ngiyinkomo ke Nkosi yami nami ngifuna ukulala la angithi yabo so imvelo le kaNkulunkulu so ingane beyikhandwa wakhe ukuthi kulungileke isinalo uthando lwamehlo kodwa umzimba unqabe ukwenza lento ibithathu ingane entombazane iyophehlwa iphehlwa la iqhumiswa igazi ngaphansi liphume leli gazi yilo elishisayo elibanga impene ingakho uma sefuna umfana intombazane bawuza ubhontshisa uzube ngathi unealarm uthi bazokutshela nje uzongathi usefuna umfana la nawe njengomfana uma usuvuwe umhlwenga usufuna intombazane la sithi sihambe nawe sisegoli ngoba usuthola intombi uncamela ukuduka uhambe nayo awuzazi ukuphi shani uncamela ukuduka ungaze ufele khona kodwa uyonete nje uthi bese uqala ucabanga ukuthi ngikuphi la angithi yabo so ingqondo mayibuya ukuthi oho angithi yabo ngizophuma kanjani manje ngisho ukuthini ngisho ukuthi asiphehleleni ingane ngokuthi ke bakwethu iqiniso ofuna selikhuluma seziyahluleka nazo ukuyibamba asifake ingane kuma contraceptives wena siyathanda noma sithanda bakuthi funa iqiniso selikhuluma ukuze si-avoid izingane ezigcwele ezingena direction kuthiwa i-family doctor Njoms uyayazi udokotela wethu la ekhaya sithathwa sonke isession yethu sinikezwa lento sinikezwa yona ebangani kungazalwa siqhubeke even yazi nje ungahambela indaweni zabelungu bazenza lezi zinto uyibuze wena ukuthi kungani abelungu badakwe benze yonke into umlungu udakwa kodwa ngazali kungani bafaka izingane zabo kuma contraceptives into yabo bese beyijova futhi yabona ukuthi manje sekunama dual school uthothi kufunda izingane zabantu abamnyama abelungu hleze ke benalento ukuthi izingane zabantu abamnyama zinalesi sifo lesamanje uyabo so behlala beyijova mhlawumbe uthi manje beyijova ngalento enjengo prep ukuthi ngisho intombazane ngenzani angeke ithole igciwane ngeke futhi imithi uyibuze wena ukuthi kanjani so umqondo ofuna hlezi uhambisa phambili akumanje asenabo kusho nabantu abakwazi ukuphehla iningi abakwazi so asebenziseke lokho kukhona okuzoba productive ukuthi umuzi wakhe ngoba iqiniso lilodwa bafethu siyathanda noma sithande uma sekuzelwe kakhulu lapha ekhaya sekuzelwe izingane ezihlukahlukene umuzi awubusaphatheka kahle ngoba kuthi noma kushaya umthetho angithi manje sekubuye kwenziwe lento uthothi ingane ibuye ihambe kubo ifike ishawela umthetho iphinde ibuyize ngala iphinde izinto ehlukile so ikhula ingane ayisazi ukuthi kwenziwa kanjani ngesikole phela ngoba baba nesikoleni ingane yesikole into eningi angithi mufundisa ingane mangikhuluma naye sumbuke emehlweni wena umntala abuke emehlweni mayifika esikoleni athi miss no you must look at me straight on the eyes so that I'll see whether you're telling the truth or what you understand so angikhula ingane isazi umuntu omdala uyabuka noma akabuka kuze kubhiyoze thina siyomasha futhi ngaphandle kweDurban Girls yabelungu sifuna ukufaka ingane zethu ngenkani hayi yini nenzani sifuna ukufaka ingane yabo ulungileke zifakwe ke ingane kuphela u6 months sesizomasha futhi yini bayicwasa enganina nje nilethe ngenkani okay bayiphathe kahle ifike ekhaya uthi ukhuluma nawo hamba ngithathela ubulongo phandle what's that mom usuyayishaya futhi uyishayelani manje yini into ekhulumayo engani wena nje loyithumela lento so ithina siconfuse izingane uphinde futhi ukhulume naye isingisi athi uhlala naye eThekwini hey go fetch me this it's okay mom mommy can I please go play with my friends okay go but make sure you are here by 5 o'clock okay kushawa uDecember sihamba siyekhaya ifike gogo granny can I have cheese endokukhahlela wena yini lento ekhulumayo ayisafuni kwemakhaya ngoba yini emakhaya bayidonsela phansi bese ibona lempilo yasemakhaya engazuthi iphansi lempilo yasedolobheni engazuthi yona engcono ingakho mawufika kunemisebenzi ekhaya kunomfana ukuthi makuhlinzwe imbuzi abone ngathi kungcono ukungakwazi ukuhlinza imbuzi yana
abone ngathi kuyisitayela ukungakwazi ukuhlinza inkomo. Ngalesikhathi kuphuma izithebe yena uphuza ugologo nabangani bakhe kuwumsebenzi lapha ekhaya. Utshwala anibuthinti makuwumsebenzi lapha ekhaya. Niyasebenza niqede. Kuyothi mase kuthiwa sekusela bomndeni, sekungenwe endlini, ilapho ke nawe usuyelaweni lakho khona nabangani bakho usiyobamba. Nakhona ukuthi udakelwa lokho ukuthi umfana uthi ahlala phumele phandle egcekeni a check ukuthi izinto zisekahle kwenziwa ubantswanswa hayi uthiwa hayi nakho kuseqalile umthetho wakhe kunomfana uthi umthetho wakhe mase ephuzile umthetho wakhe futhi kujwayele lokho ukwazi ukuthi ingane ehlupanga ezala ekhaya lezi ayida uthe umlanjwana konke uba right ulale uthi yabodwa lo umshana wala lo ozalwa la ekhaya ngoba impuphu kakhulu kukabilike. Okokuqala uma wenza umsebenzi ekhaya ujwayele ukubamba usondele eduze komuntu omdala ufunde unake namathonga amahle ajwayele ukusondela kuwena nawe lolo lwazi ngoba ulisebenzisa ngendlela ecwebile nezinto zakho ziyacweba. Umfana lapha ekhaya ukuthi kuthethwe idlozi uthola ukuthi kuthethwe idlozi elaweni lakhe kunentombi yena uze ngala endlini yangenhla kuzokwenziwa lento eyenziwayo uma eqeda ubiyela elaweni lakhe kunentombi yakhe. Ngosuku lomsebenzi kuzofika uma wengane yakhe uza nengane phela kunomsebenzi lapha ekhaya kuzomela inganize bese kufika uma wengane ongakhishelwe lutho lo ma wengane useze kuwena ngane ikhula komalume uyiconfuse nje masiyisabile nakho ke ngoba nezanga lo kwayona wayihlengi lengane ikhulela komalume uyayithatha noma wenza imisebenzi uzokhiphela kuyona izithebe ila. So ke ngizama ukusho ukuthi lento ekhulumayo ithina abazali esixove ingane ngoba kwanathi sixovekile. No asinquma amakhanda asiyeke sishiye yena ziconfuse kodwa kukhona ukuhle ukuthi umuntu umconfuse ngoba la emhlabeni ngoba abantu batshela ukuthi iqiniso uyababulala akekho umuntu owaziyo emhlabeni. So the most ba confused the more we have a better life. Kuba njalo ngoba akekho umuntu owaziyo sikhuluma nje nathi kanje ngoba sicabanga ngayo ubone into shayina ihamba zindawo ezigijima zibona ngathi wena zinkulu emhlabeni ufike wena uhamba ngonyaka ukwenyathela nathi njengabantu siyafana nje silanje wasilapha nje asazi kwenzekani kwenye indawo but ngendlela esazi ngayo sikhulume kube ngathi sasikhona. So yikho kufanele ba confuse abantu ukuze bazazi ukuthi ngempela abazi asingaxovi kodwa siconfuse umuntu with the purpose. Ake ngithi nje mina engingama kulona elithi asingaxovi ingakho isiZulu sithi ubuningi luyabona ubende kwakushiso ngoba ekhaya ubaba kuphela obekhipha inqumo ukuthi ufuna kwenza idirection asingashaya imithetho sonke. Ingakho ke ingane siyaxoveka ngoba kade sithini ekuqaleni sithe umlanjwana okabani okagogo okusho ukuthi sithe isishaya umthetho ubani umkhulu utshela ugogo iminister ushaya imithetho lapha ekhaya nakho. So le ngane nje obizalwe la yomlanjwana ithatha umthetho kugogo akekho omunye umuntu cha hayi uma wayo ingane naye njengayo. Ingakho uma lengane mhlazane kuthiwa izolotsholwa noma imithi noma kwenza amacala yonke ayakugogo hawayi kuma wakhe. Uma wakhe mekhuluma iqiniso ulimisa ngesihloko lengane akuyona yami ekamama ukuze ithola isibusiso ke lengane kodwa mhlazana unina wagweva naye uyibalekisela isibusiso lengane isiyokonakalelwa izinto ngokwemvelo ngoba wayena wagweva naye kwayena esecaleni lokuyithola wathe ngeyakhe kungeyona yakhe. Asibhale ngamathe ngoba masiqhubeka kanje bodwa nabantu sebengasazi amahano. Yebo bakuzwile lokho kodwa ukuzwile ugcine ukupractice. Yeah. Masikhuluma nje asibele emuva into ezazenzeka namanje sisemadolobheni sangaphinde siyenze ngoba akho into enzima phela ukuthi usemakhaya into engafika mhlawumbe ukuthi awunasibaya kuphela kodwa konke esikukhulumile namhlanje
singakwazi uku-aplya ngoba siyavusana ubona abantu emalokishini nakuma-FM benza yonke imikhuba emidala umuntu uphila impilo emodern aphinde afuna ukuhlaba afuna abiza idlozi enza imemule enza imhlonyane axove le nto isho ukuthi asingaxovi iyiqiniso engenakuphikiswa asenze into ibele ukuze iy'ngane lezi ey'khulayo zikhule nazo le direction whether yinto embi uma wephela into yesintu kuthiwa yimbi noma into enhle le yabamhlophe asenze into ibele singayixovi iy'ngane zethu. Ngicela nje ukufaka isicelo sokugcina bese ngiyahamba. Kulabo abantu abahlala emadolobheni abahlala lapha ngicela bekwazi ukukhanda izindlu ezihlambulukileyo kungaba uround ngaba uguqa la kukhona khona othetha khona idlozi noma enikhuluma nabantu abadala khona. Lento ukuthi mhlawumbe kuzokwenza umsebenzi lapha ekhaya nemisa imbhede nishise impepho ekamereni makuphela umsebenzi kulalisa umbhede nenza ucansi khona la. Leyo nto ayikho ayicwebile futhi ayenziwa. Uthinte leyo nje impela-ke abantu abaningi wazuma kuthiwa aphindwe ngaphandle ithathwe isezulwini ngathi into mhlawumbe esemuva wayazi ukuthi uma ngabe unendle engaphandle ilapho noma kuthi uyakholwa oxhumana khona uNkulunkulu. Yebo. Ingane yazi ubaba uMakeleyana noma umama akaphazanyiswa. Yebo. Indawo yokuthandaza sesithathe sibuye ngathi sinento embi wena okholwayo iba nendlu yakho yokuthandaza lapho uxhumana khona nomdala akho nto embi yenzekayo kuphela nje indawo eclean salento ishoyo icover both sides abakholelwayo ngapha ezulwini nabangasakholelwa kodwa iba nayini uma uhambe ema-airport amaSulumane anendawo aprovide khona Athandaza. prayer into efana le angeni nombani Nathi masiyongena lezi ndlu zakithi ngoguqa ethiwa sikhumule ini kodwa la endlini singena nani kodwa soshisela khona impepho la singelo umngcola wethu nakho-ke akube njalo babukeli siyavusana podcast siyayivala-ke manje uma kukhona ovukile noma ofuna ukuqonda cela usubscribe upress ne-button mhla sikhiphe something ngoba la siyakhana ukwazi nawe ukuthi uphinde futhi usibone sengiyabaleka ngithi akube njalo. Bengithi ngicela nje u2 minutes ngithi ngikhulekela wona ngingakwazi ukuthatha ikhole eyodwa kunomuntu ofuna ukufaka umbuzo mhlasimbe simphendule online bese siyavala usicelo nje. Hayi singamfaka. Okay. Bafowethu ngicela ukukwamukela uba noSiphango ngicela ukukwamukela ufaka umbuzo wakho ngokukhulu ukusheshsha noma ufuna ukuku-add mfowethu la ngimenyiwe nami akukhona kwami siyakwamukela mfowethu. Yebo bhuti. Ngiyabonga ukuthi nakhona ukuthi nisikhulile la isikhulise ngokwesintu kakhulukazi. Yebo. Ngicela ukubuza la bhuti ukuthi kuthiwa mhlambe njengoba nje ukuthiwa umlanjana mhlambe uzalele ekhaya mama ukuzalele ekhaya. Makuthiwa mhlambe ufuna ukushisela impepha kumele ushisele ubani impepha? Okay. Ayikho inkinga mfowethu ngicela ukuthi uvale ke sokuphendula khona manje ngizoyithatha lembuzo kanye kanye siyiphendule kanye khona kuzosheshsha. Ngicela ukuthatha umbuzo wakho nawe mfowethu khona kuzosheshsha siyakwamukela ubani uStyle Hlase. Sobona kwazi ngihlezi ngikubona mfowethu ucathulisa isizwe. Siyabonga baba. Uyazi bengicela ukuthi wena mawuthi mhlamba uyenze i-podcast kufuneka uzame mfowethu ukuthi kube khona kwi-podcast ube nayo podcast ukuze ukwazi ukukhulisa isizwe. I'm glad because we are youngster we are young akunandaba nentshebe yakho but okubalekile mfowethu ngicela nje ukhulisa isizwe na into engifunayo mfowethu ucathulisa izingane zethu umfana wami ngicabanga ukuthi ungangayo noma ungaphe kwakho kodwa ngibona ngimncane kodwa ke angikwazi ukumtshela zonke izinto ngoba niyabaleka nina kithi kodwa izinto eniyifundisa la ku social media izona abasheshe be-influence-ke ngazo ukwakha isizwe mfowethu siyabafuna abantu abaphethe ubhaca ngiyabonga lapho mfowethu ngiyacela nje mfowethu ngiyacela kakhulu mathe wenze njalo ngojabula mfowethu ngojabula kakhulu. Siyabonga bhuti wami asithathe yokugcina-ke insizwa yakuphi sicela ukubhutshisa wena mnewethu okugcina bese siyavala.
Insizwa yomZulu. Sebalekile. Okay, usebalekile insizwa yomZulu. Okokuqala Oh, yebo mfowethu. Njani? Siyaphila mfowethu. Ungathi nqaphu ngoba isikhathi sesibolekile njengamanje. Yebo bhuti. Hayi ngathi shawa network insizwa yomZulu. Shesha network. Okay. Bayebetha abasakazi nembila yaswela umsila. Ngakho kuyalezela. Okay, ake sithathe sibekeke mashinyana. Ngiyababona abantu laba Paul uthi omunye asinandaba nentshebe leyo. Uthi omunye yena usemncane umathe kodwa uvuthiwe ekhaya. Hayi siyabonga bafowethu. Cha, sicela ukuphendula amashinyane lokhole engenile Njomani. Ithi mina ngikhulele ekhaya komama, ubani ofuna ungishisela impepho ekhaya komama. Sike sachaza ukuthi ingane ezalelwe ekhaya komama ingena ngephansi kwephiko likagogo. Okusho ukuthi umkhulu angithoshisa impepho lapha ekhaya. Okusho ukuthi lengane efuna ishiselwe impepho umkhulu. Uma umkhulu esendulela kweliphakade, ubani inkosana kaMkhulu eyangena ecathulweni zalapha ekhaya? Umalume wakho. Okusho ukuthi umalume ke wena ofuna akushisele ini impepho. Kweminye imizi uthola ukuthi omalume kwanabo mhlasimbe abasekho. Sekusele sona isalukazi sisele nani. Isalukazi ke mase sifike esigabeni saso sokuthi asisangeni einsukwini zaso. Lokho abakubiza ngani abafundile bathi monopause. Uma sesifike leso sigaba sesiye sisondele empepheni noma singaye emsamo ngoba sashada lapha ekhaya, sifike sincikelanga ngasensikeni sishisele khona impepho bese sikhuleka sisho ukuthi cha mina ubani wafika lapha ekhaya ewumakoti. Ukhumbule phela ufike ube intombi bese uyagana uba umakoti bese kuyashintsha uba umakoti sekuthiwa umama la ekhaya, mase uba umama la ekhaya bese kuthiwa yini ugogo la ekhaya, bese suka kugogo so yini isalukazi. Isalukazi nogogo okuhlukile sokuchaza ngolunye usuku. Uma usuyisalukazi usulapho ususelungelweni khona lokuthi wenzeni ukwazi ukuthi nawe ushisa impepho lapha ekhaya ukhulume nabazukulu. Laba bathi bafowethu bacela ukuthi nami ke ngibukisise lento kuba nepodcast, ngizoyibukisisa. Ngiyathokoza uma ukuthi nidla amaningi esakeni, mina ngehlela ngezansi ngibuyisele zonke izitsha konjomani. Lapho nje wena kwazi becela ube ne-podcast. Khona ku-right uba ne-podcast kodwa kwi-podcast khumbula awuyikhulumeli ngesikhathi esiningi. Kuba mnandi ngathi bangacela most podcasts bawu-invite so that ukwazi uma une-podcast sometimes you are limited, you can't say more. Yabona ngisho Inkosi. Sithathile, it's a good advice. We'll look at it after this ukuthi ngempela ukuze lolwazi onalo lusabalala. Siyabonga kakhulu ukuthi uzivakashele laba abakulandelayo. Siyajabula ukuthi nabo balandela ngoba befuna ukwazi ukuthi kwenzekani lo mhlaba esiphila kuwona. Akube njalo. Siyathobeka.